jealous because awuna boyfriend. No. Mama yarasa sisi. Ushiya ingane ekhaya le ehlala nogogo nosisi wakho ongasebenzi. No, yazi inkinga yaka. Ungathi no mawukhuluma. So mawuthi no uyaphika. Ngiyaphika. Ngimshiya ngekhadi esasa ufunani? Ufuna umuntu amayejele. Ufuna ukuthi ayejele lethu abangihlisanga next. Umama umcheckile umama. Indoda yami le. Mr. Jones, please go talk to him. Ngifuna ukwazi ukuthi uyamshaya lo mfazi or umshayi. Next ngizomshada. Uzomshada. Ushada umuntu omshayayo. Angimshayi baby. Mr. Jones ufaka lo mjide evenini. Khulume ini. Usisi wami omncane kunami uhambile akekho uhlala neboyfriend ukipitile and seside isikhathi and mina ungishiye nabantwana hleli nabantwana bakhe ngikade bona ngikade umama ngapha mama uyagula okubuhlungu wesi kunayo yonke into ukuthi uhambe namakhadi esasa angikhona ukuphila. Molweni mandisibulisela lapho kuni nonke emakhaya lami igama ningu-LAVAWS pronounce love sinkomkane abandaziyo banibiza ngo-Mr. Nzokulayita mshanami. Well guys, namhlanje nibhalele ngusisi lana usisi uthune enxako nayo ucela nje ukuthi iJozi Bioscope iphuthume imncede ngoba kuyamoshakala. Sathi-ke sisi wami ungawari thina singabomabizo sabele la usibize khona simeka sure ukuthi sokhawuleza sifike. Sisi wami kunjani? Kuyaphila njani? Ngiyaphila nami sisi wami. Ngicela ukuthi usi-introduce ukuthi usisi igama ubani sizokwazi nokuthi sithole istory sokuthi why usibhalele namhlanje la eshowini yethu. Igama lami nguPhindile wakacele. Bengizocela usizo. Usisi wami omncane kunami uhambile akekho uhlala neboyfriend ukipitile and seside isikhathi and mina ungishiye nabantwana hleli nabantwana bakhe ngikade bona ngikade umama ngapha mama uyagula. Ngapha ngibheka abantwana bakhe and ngenza i-recycling okubuhlungu wesi kunayo yonke into ukuthi uhambe namakhadi esasa angikhona ukuphila. Yo wena sisi uyasho wena wenza i-recycling. Ngenza i-recycling ngoba umsebenzi angiwutholi ukuze ngiphile bese ngiphilisa nabo labantwana bakhe and okubuhlungu yena ayikho into ayenzayo akafoni ngisho ukufona. Akafoni nokufona akabuyi nasekhaya. Akafoni akabuye ekhaya uhlala nendoda yakhe nje iyona kuphela kayinakile. Une xesha elingakanani mhlambe ehlala nale ndoda? I10 years iphelile. Over 10 years. Like from loyi1 from mina 2 years. Ngilokhu ngiyamkhulisa kancane kunzima akekho umuntu osebenzayo endlini. And ubaba uthe uma nobaba basaphila? Basaphila kodwa impilo yabo ayikho kahle. Oh shame, sebebadala ngabantu asebebadala. Sebebadala. Nibangaki mhlambe ingane kubo labazali? Sibayi 3, imina oqala bese kuba uyena bese yena uyilasborn ubhuti wami wesi2 ubhuti kodwa usashona. Le ndoda lena manje in terms of amalobolo imlobole? Ayikamloboli bakipitile nje bahleli nje mahala. Ayikho into ayenzayo lokho athembisa ukuthi uzozama ukuthi mhlawumbe akhiphe and okubuhlungu le ndoda yakhe ngathi ke yathola nezimali zakaRef. Bathola nezimali zaRef? Bayidlile yonke bayaphuza. Sengize ngiyasola ukuthi mhlawumbe bamdlisile. Hayibo uyaphuza usisi wakho naye? Bayaphuza bonke into eyi1. Uke wazama mara wena ukuthetha naye njengosisi mhlambe uthi hayibo sisi nazi imali zikaRafu umyeni wakho useninike nafumana imali zisekhona zona lezo mali? Angiboni ayisekho. Ngoba sebehlezi beshayana kuyacaca ukuthi seyindlala yodwa nakhona. Uyashaya nokushaya lapho kulowo mkipito? Bayamshaya for sure bamdlisile. But abamakhelwane bayasho ukuthi uyashaywa lo muntu. Nami ngeke ngambona ngidlule emall unama blue eye. Hayibo uzebe nama blue eye? Usahleli lapho uhleli ngapha ushiye nezingane ngapha ezinye futhi ezisekhaya ezinakekelwa nguwena. Uhleli that is why ngithi mhlawumbe udlisiwe vele. Ayikho into ayihlalele. No ngiyakuva wena sisi wami. Abazali bethu bastresseka wesi ukuthi lo muntu lo balokhu bezwa ngayo ukuthi ukhona yena usaphila and uyashaywa ngapha kodwa akafuni ukubuya. Manje njengamanje usisi wami bocela ukuthi thina sikuncede kanjani eziJozi Bioscope? Bengicela ukuthi ningincedise ngihambe ngiye kuye la ahlala khona simlande. Ora nginika amakhadi ke ngimane ngizama ukuthi ngichukuluze nami ngibamba la ngibamba khona ngibathengele nama uniform because bamba ama uniform adabukile icathulo nje inkinga nje. Kwaloko ukuthi simsuse kule abusive relationship angeke phela umntana ezalwe kanti uzoba ibhola la emhlabeni lenye indoda ayivumelekanga leyo nto siswana. And uzogcina shona lo muntu and abantwana bakhe basamdinga basesebancane. Angazi wena sisama shuthi singangena emotweni isambeni okuyawokheka la esinyanga khona. Ngisacela sokheni okuyawokheka. No stress Mr. Jones, you lock the car. Okay, I know we can go.
Let's go Mr. Jones. Ay le ndaba lena siswami young traumatizer cause lana sikhuluma ngabantu abadala involve into abantu abadala abasaphilayo. Make umuntu onjani mara yena usiswa Umuntu oright. Akasi umuntu osokulisayo. Ingakho ngisola ukuthi vele udlisiwe kunento ekhona kuye. Angeke manje enza izinto ezibheda ngalendlela le. Ukhule umntana nje oright, last born yethu yasekhaya. Tana nje right efunda na kahle esikolweni konakala ukuba cala jolo wacala wathola abantwana kangakhuzeka shona lena nale stress abazali no ibhlungu lento lena guys so into soyenza so hamba ke siswami siyofika lapha ekhaya sikhulumisane naye ubafo ngoba mina eyona enithasha kakhulu ilena ukuthi usisi uya abuseka bambona enabamehlo ma blue eye whatever leyo nto esingayivumele enhleli ndisho each and every day ndithi abantu besifazana bazelanga la emhlabeni ukuthi bezoba ibhola lamadoda singena khona la manje yini la badayisa namakota badayisa namakota umkhukhanyana nje wabo ungasile lo hayi wena sisi uthe kumina labantu babuye ukuthola ama-million bebawatholile but ayikho into abayenzile ngibona umkhukhu yodwa musila kodwa-ke ngoba sibajaja ngizelanga kuzojaja bona sisele ukuthi sokunosisi gogo sho khulumani Ninjani? siyaphila njani khulumani angivani nogwayi mani ya khulumani ninjani Ya ngikhona unjani bhuti? ngiyaphila nami khulumani ubhuti uyena uSipho lo uhlala nosisi wami bafo uyamazi sisi Ngiyamazi uphindi. Uyamazi Yebo. Okay umazi kanjani wena bhuti wami mhlawumbe Usisi omdala uSherry yami. USherry yakho Yebo. iCherry yakho usabiza lo muntu unexesha elinganani nalo muntu Ngina 10 years ngizwana naye. Uzwana nobani Nothando. una 10 years uzwana naye Yebo. mara usambiza ngeCherry iSherry yami. iCherry yakhe kodwa kayenzeli nix and uyayishaya wes iCherry shiye nabantwana le ekhaya empethu yazi iCherry yini iCherry umuntu uhlele naye awukazi umshado. So manje wena ubiza umuntu ona 10 years naye usambiza ngeCherry Yebo ngoba mina bengizimisele ukuthi ngizomshada. Nini utholile imali uthola ngichance ukuthi ulethe ekhaya ube kuvele dise ngizomshada ngoba imali yami mina iye yaphela ngoba bengine wenzeni futhi ngoba iphela le mali wenzeni imali yami mina ngiyenza ama-room. Kuphi kunama room la apha ama-room la ngoba hayi umkhukhu nomkhukhu ama-room thina siwabiza ama-room. Nibiza imikhukhu ngama-room Yebo ngoba angithi umuntu ocashile ama-room. Uphi uthando Sisenza sona mari. Uphi uthando wena wayidlala umntana sekhaya ningishiya nabantwana le nihamba namakhadi la why usuphinde engasupport ingane zakhe nina ninemali niphuza imali dala thina mina le mali angidli imali yakathando udla yakho angithi ngidla imali yami mara mawumthanda ngeke uvumele ngeke ngaphumula iref mina ngeke uvumele ingane zakhe zisokole le zazi usisi uyakho wenza recycling akasebenzi and lo abantwana bakhe uyabo ushiyene enye indlela engaphila ngayo ngaphandle kwaleyo nina nibizi niphilisa of life la uyayibona futhi ayikho nento eniyenzile niphuza kuphela nje uyayibona kuseni kuze kuyoshona ilanga yabona ukuthi lento yenza ayikho right mina nithi ngifila kanjani abazali bethu bafila kanjani ekhaya bayagula khona manje because of nina ngimshaya uthando ngazi ngimshaya uthando angaze nemali sasa ngidli mina uphi uthando Mr. Jones please can take Thando if ukhona ngaphakathi lona ngathi uzosinikeza inkingi nangu uphinde usiphindile futhi uphinde usiphindile uLucas landelela 10 years yonke maybe sekafuna mina yena sekafuna mina yini manje sisi no yini manje wena unomona wena ngoba una boyfriend unomona ungenaphi ku-relationship yami no girl unjani bhuti ngiyaphila wena ngathi udakwe ukuhlalisana wamsha wachiku kumele buyele ekhaya uyangimangaza Mr. Jones umkhuphele ngaphandle lona ukhuluma nathi ungaphakathi endlini ufunani no ukuthi ngiyakuthumelela imali Mustani uhlala lekhadi yesaso ufunani uhlala lekhadi yesaso athi ngiyakushaya futhi athi ngidla imali
ungamkhulumisi yabona wena Una-jealous because awuna boyfriend. Mr. Chenzo, please take this uzoze silimaze lo. Ngishiya nabantwana lapha nginakela abantwana nginakela abazali siyanibhizi mnandi la anibhadali Unenkinga angafunela i-boyfriend. Unenkinga na? No. Mama uyarasa sisi. Ushiya ingane ekhaya le ehlala nogogo nosisi wakho ongasebenzi. Uzorasa la usisi wakho mayizokutshela ukuthi irongo lento yenzayo uthini? No, yazi inkinga yaka. Ungathi no mawukhuluma. So mawuthi no uyaphika. Ngiyaphika. Ngimshiye ngekhadi esasa ufunani? Ngihlala nomuntu wami. Ikhadi uhambe nayo. Mama, ngiliphi umama umbuze ngimpile. Ngimpile uphindule ingane dala neproblem. Ingane yazi. Wena vele ungidlela ubona wena. Anginaumona. Ngizoba nomuntu ufunela i-boyfriend lo wami lo. Khani yazo wami lo. Uyarasa la. Angifuna imali yakho mina. No. Angithi ubize mina uthi ngizokhuluma. Ubize mina uthi ngizokhuluma nalabantu angithi. Ngicela ungivumele ngikhulume nabo ngendlela yami. Ngiyacela. Mamela la sisi. Usisi lo bengeke sethatha isikhathi esebenzisa idatha lakhe esibhalele esebenzisa i-airtime yakhe esifonele ukuthi sokhuluma nawe if lento beyimphatha kakuhle. Okwaqala kunabazali abakuzala basaphila uyabacheka. Angibelieve yes. Uyabacheka abazali. Angibelieve wawungiyenza so. Mamela khuluma na. Ngeke khuluma naye. Hayi phindi une problem. Ukhuluma nophindi or ukhuluma nami? Une problem angibelieve indaba. Ukhuluma nophindi or ukhuluma nami? Hawu usilandelele. Mamela wena. Uyangifuna. Uyakushayela. Uyangifuna. Umshayelana umntana. Angazi ngishaye mina iGPV mina angikhondoma. Upholile ngithi manje. Start in my name. iGPV never. Never ufuna umuntu ayejele. Ufuna ukuthi ayejele lethiswe abangihlisanga next. Umama umcheckile umama. Indoda yami le. Mr. Jones. Ubheki wami lo. Mr. G anthathele umuntu lo. Please go talk to him. Ngifuna ukwazi ukuthi uyamshaya lo mfazi or umshayi. I'm tired. Uyamshaya. Ngicela nitshele ukuthi uyamshaya lo muntu or akamshayi. Woza la sisi. Woza ngapha. Amasifunela indoda. Mamela la sisi wami. Uhlukane nami namafezi wami iphindi. Angifuni indoda ezo-abuse njengale yakho obi-abuse wena. Alright la nzo. Usisi yabona ngizokuncedisa mina ngeke ngulahle. Buya sinakele abantwana bakho. Angithi bayakuhlula. Abayisema social worker. Abantwana bakabani? Once. Abantwana bakabani? Okubalethe. Ayuthi awufuni ngihlele nabo. Uthi usiphumile. Ngicela ukhulume nami. Miyeke. Balethe sizohlala nabo. Uzokhuluma nami. Khuluma nami. Uthini bhuti? Bengithini? Right la urudlisiwe wena. Angihliswanga. Awudliswanga. Siswami le mali lene yaphuma ephumela indoda yakho. Ngikhuluma nawe kakuhle yabo. Ngiraseli ngendlela wena osirasela ngakhona. Yebo. Le mali le yaphuma iphumela i-boyfriend yakho. Akuzange kwafika umqondo la kuwena ukuthi lo muntu akakhuphe nje something from le mali oyifumana nihambe niyokhuphela abazali abakuzala uzophuma kakuhle imali ngaphana ngemali ekhaya. So angimazi mina uphe bani imali ufunani ngiphi umama phindile ngicela usendelela ngiphi umama angimazi ke kunemali uma oyifumana yes kunemali uma oyifumana emakhaya njengoba ecala mangathi amakhadi awashiya imali eningi nekhadi lesasi mina ngibaholela mhlawumbe umuphe ephushweni mhlawumbe abazali banikeze ephushweni. No, I wasn't dreaming. Ngimpile imali into enesilungu ene lento le icala singabantwana kuthi against mina uye nenkinga uphindi uye nenkinga uphindi inkinga nawe nenkinga ngendlela oyiphatha ngayo wena. Okay bathathe bayisebe ku social media ama social worker wena ukhona abazali bethu bazofila kanjani? Come on now Bazofila kanjani? Mara uya understand ukuthi la sama ukunceda wena asikulwisi akakulwisi usisi wakho cha ufuna ukunceda wena ngoba nisele ni2 manje umfowenu wena ucabanga ukuthi uhappy lapha emathuneni makabona ukuthi udadewethu naye impilo sekayiphila.
uya-abuzwa uyashaywa indoda engamlobole for over 10 years ihlala naye. Uyangithanda uzongilobola. Siswami uyalazi uthando umuntu uyakuthanda umuntu okushayayo. Uzokushaya kubulale lo muntu. Okay ozala. Thando Hey lo futhi lo angazi ukuthi bheka manje uyabona njani uloku uyangihlukumeza bheka nginjani kwamanje Mr. Jones ukhuluma i-wrong information thathani lo muntu ngikhulumene uzoza sokhuluma le ngifuna bheka nginjani Nimenzani umuntu wami khuluma naye Aphendule inkinga wena. No, Ubonile wait, inkinga. bamenzani Why bamshaya kuphi bamshaya wabamthele ngamanzi. bamthele ngamanzi Yeah, why bamthela ngamanzi. ufubeka kuhlule ukukhuluma iqiniso wazijulukela ngoba engakwazi ukukhuluma Nkosi yami. Uzomvikela ngoba vele sisi yazi thina into esiyifunayo kulo muntu yini ukuthi esitshele ukuthi uyakushaya ngoba yena uyozositshela wena ngeke usitshele sifuna ezositshela ukuthi waye kushaya sizokwazi ukuthi sikuncede uvulele icase uzokwazi ukuthi umbophise ngoba uyaku-abuser uyeva siswami abantu besifazane bayafa bayabulawa bayangcwatshwa each and every day ngoba baya-abuzwa bethule okay copy my good sir guys bathi uMr Jones usacela nje a few minutes ngathi uka usafuna ukuthi bexoxisane kakuhle bezo-understandana njengamadoda siswami uya-understand ukuthi la sila ngoba siyakukhathalela angazi nawe uya-understanda yonke lento uyakukhathalela usisi wakho ya wo Thando ngicela ukukhuluma iqiniso ane masilwa njengekhapuli angithi manilwa masilwa angimshayi siyalwa njengekhapuli okay manje yini eseyikhupha ukuthi manje sokuba mangilwa naye uyangilwisa uyangishaya uyabona ngineka ngidumbile mara ubani oshaya umunye kuqala siyalwa njengekhapuli unamandla njengawo amandla wena ayafana amandla wena wakho nawakhe ayafana abafani manje why ufuna overpower angimu-overpower ngoba uyamshaya for a logo nje thina sivani nabantu aba-abuse abantu besifazane i-GBV mina ngithi ngicela kunobani la endlini nihlala no-2 no-2 kuphela ingane ezile nogogo so ngcono lo muzi lo uzobuya umbona Mr Jones ngicela ufake please put him inside the van ngicela ukukhuluma nophindi uzwa siswami bheka kwamanje angithi ngicashisile abantu ngifuna le imali yakho siloku sisazondla ngayo le ngisebenzelayo ngizoyibeka next year ngicela ukuthi uzokwenzani makucethe next year ngizomshada ushada umuntu omshayayo angimshayi baby Mr Jones ufaka lo mjito evenini khulume ini babe ungafuni ukumropa usisi wabantu siswampheka angithi wena lana ni-2 asifuna ukuthi sishiye umuzi wabantu wodwa ngicela ukuthi uzosikhiyela la njengamanje uzobuya uhlola wena uzomana uhlola la because kumele siye le police siyokhuluma yonke lento lo mjito okwenza yona kazi mina ngazi ukuthi why uzo-abuseka endaweni sogqiba kunabantu abafuna ukukunceda mara usafuna ukuyifihla yonke leyo nto uthi wena uphila kamnandi awu-abuseki uzohlele ku-abuser so thina into esizele lana sizele nje ukuthi sisomkhupha kuyo yonke lento le abusive relationship ebuyele ekhaya ezo-reunite nefamily yakhe mhlawumbe ubafo masekaphuma le umqondo uzobe sewuhlihlile kancinci mangabe unenkinga nawe lapho mbukela ungalibali ukuthi usifollowishe usibhalele lapho ku-josiebioscope.co.za ungalibali nokuthi usifollowishe ey'nkundleni zethu zokuxhumana sikhona ku-TikTok sikhona ku-Facebook lapho uzosibhalela khona ungasibhalela usixelele ukuthi wena inkinga yakho yini ningalibali-ke guys ukuthi ni-subscribe on our YouTube channel ningalibali ukuthi ni-press nje lo subscribe button ni-comment usixelele ukuthi ufila kanjani wena ngale episode ya today mangabe unenkinga uyazi ukuthi uzosithola kanjani thina siyi-Josie Bioscope. I love you guys and I'll see you on the next episode. Thohlo.